Kunjani dokotela? Sikhona kunjani pastor? No, kuyinto enkulu ukuthi ke nawe uyaphila. Kunjani mfowethu? Ngiyaphila kakhulu, ngiyaphila. Namhlanje nje ngifuna ukuthi ngizwe la dokotela uzizwa kanjani ekutheni umsebenzi wakho sasiuvakashele sizobheka la owawuqalile wokulapha umuntu la owayenesonto esingapholi. Uzizwa kanjani namhlanje uma ubona umphumela? Angizizwa ngijabule kakhulu pastor. Yeah. But wena siyazi ukuthi kade nawe sekuthiwa kunyawo la fanele uyonqunywa. Namhlanje siyabona la lupholile. Ikuphi ongakusho kudokotela nanokuthi uzizwa kanjani? Ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga upastor udokotela, ngiyabonga wena upastor, ngiyabonga udokotela Manyelo unginike umuthi wakhe ukuthi ngibuye kuye wanginikeza umuthi ukuthi hayi ngizozama ukuthi isibone ukuthi kuhamba kanjani, but wangigcinisa wanginika confidence, wangitshela ukuthi ngibe nepatience umuthi wakhe ngayenza instructions as it is, but as for now hayi ngizizwa manje ukuthi hayi sengumuntu sokuchiyene nalokho yana okwakudala ngibe ngigula bengingakwanisi ngibe ngihlala ngine pain all over. As for now hayi sengiright, sengipholile, sengijangi, sengihamba nabanye abantu nabanye sengiyenza imisebenzi ngamanye abantu. So ngiyabonga kakhulu uDr Manyelo. So dokotela siyabona ukuthi la nangu umuntu lo isigulane sokuqala indlesi noma usenenqwaba yezigulane ekade uyilapha abantu abanesonto esingapholi. Angezwe ngisho ukuthi ubhuti lo okade umlapha isitubo noma isifulani umuntu oqala yini noma usunenqwaba abantu obasize? Nginebantu abaningi kakhulu pastor. Nginebantu abaningi kakhulu. Abanye bayasaba usiveza ukuthi dala ngibacela ukuthi ngicela ukuthi ngithathe ifoto what ngaba lo baba lo wavuma ukuthi yena akasabe ngayenza yonke into. So uqale nini ukulapha isifulani? Sekuneminyaka emingaki? Mina ngicala uba enyanga 2007 November 25. Wow. Then from there bufela usilapha isifulani? Yeah, from there ngicala usalapha isifulani. I know seminingi iminyaka ngicanga la iminyaka yakho isingaphezulu kwa10 yokulapha isifulani. Futhi sekudala usilapha une experience yabo. So ungathini kubantu abanye mhlawumbe abasemakhaya abasabayo ukuza ngaphambili bathola usizo ngoba bethi hayi vele kudala abantu bethi bayalapha bakwazi ukulapha? Ungathini kubantu abanjalo to give them hope? Ingathi omunye nomunye umuntu utigemezi ga wena we kwa buhloko tshwantsoro ya maeme o tlo kra thusho. Mbudi siyazi abantu abaningi basaba ukusukuma, abantu abaningi abanalo ithemba kubalaphi bendabuko. Ungathini umuntu othemba kakhulu mhlawumbe odokotela basentshonalanga kunokuthi athemba odokotela base-Afrika ukuthi bangamlapha? Ngoba wena sikubonile ukuthi la odokotela base-West bese bathi hayi alinqanywe ulunyawo, kodwa wasubuya ukuthi hayi no ake ngike umuntu wase-Afrika wakusiza. Ungathini-ke kubantu abangenalo ithemba kubantwini bakithi e-Afrika ukuthi bangabasiza? Yeah, mina ngingathi umuntu ma ugula nguwe ogulayo, nguwe uzwa umzimba wakho ukuthi awukho right, uyaziphilela wena awuphilile omunye umuntu. So ungabona ukuthi umzimba wakho awukho right, especially le problem benginayo le. Ngiyacela ukuthi abantu lingasabi, lingafi. Buyaneni ku Dr Manyelo lizothola uncedo. Especially mina, I'm a perfect example. Mina ngabuya ku Dr Manyelo ngaba ne courage. Ngike ngazama kwamanje kwezinye indawo kwama pharmacy eminye imuthi, but kube kungena difference. Kube ngihlala ngihlupheka ngine pain. Ngabuya ku Dr Manyelo wanginika i-confidence, wangilapha wanginika everything. So as for now ngiyacela please ukuthi abantu lingasabi, lingahlupheki lisemakhaya lisendlini, wozani uDr Manyelo ukhona uzolinceda. So ubhuti
if you don't mind ungakwazi ukutshela mhlawumbe uqhamuka ubhuti kahle hle wakuphi ubhuti uma ungasichazela kafushane. Mina ngiphuma eZimbabwe. Ngiphuma eZimbabwe but ngiyasebenzela lapha eSouth Africa. Isikhathi esiningi ngiyabe ngilapha eSouth Africa ngisebenza. Then isikhathi singafika sokuthi ngiye ekhaya ngiya eZimbabwe. Ngiphuma eZimbabwe. But sengathola uncedo la eSouth Africa. Baba Manyelo wala eSouth Africa. Yeah. So dokotela uma siliphasa isigaba lokuthi wena uya the Lion of Africa uthini masisho njani? Ngabe sikubiza kahle nokuthi ayi usasaba ukuthi sithi sikubize ngo Lion of Africa ngoba umuntu ongalapha abantu base South Africa kuphela, but you go out uye uthinte wonke umuntu nje ophilayo othi ngifuna ukusizakala ngifuna usizo yakwazi umsiza. So Lion of Africa. No, I'm still the Lion of the North, but Mabangibiza the Lion of Africa, no problem. Yeah, I'm still the Lion of the North. Asigoqe ke dokotela noma siphethe ngokuthi ke abantu uma befuna ukusizakala bayakwazi beze kuwena uyabasiza mhlawumbe uchaja njani uma ukuthi umuntu unesilonda nanokuthi umfowethu lo umchajile noma umsize mahala. Long angimchachanga umsize mahala ngoba na benyenze advert ngifuna abantu abathathu. Oh kwesasikhuluma abantu abawu3 abantu abeze September. Yes. So umfowethu lona uyiphatha abantu abawu3 abalashwa mahala. Yebo. So kodwa umunye umuntu oneso sokulashwa akeze nikhulumisana. Yeah, lo uzokhokha lo. Okay. Kodwa ke uchaja kanjani ukulapha mhlawumbe isilonda esingapholi? Ngisichaja 5,000. Yeah. No, kakhulu dokotela ukuthi sikhulume nawe futhi kuyasithokozisa kakhulu ukuthi sikhulume nabantu esinesiqiniseko sokuthi uma bethi into bayayenza hayi abantu abakhulumayo nje kodwa bangenzi. When you talk and then we see ama results ukuthi nayo into ishilo nayo into yenzayo. So sizokwazi ukuthi ke sibheke so nje uyibona lambukeli naku nje la isilonda sipholile bekube masishutha earlier on sasikuphelele kodwa manje siyavala sesiyavala manje. Yeah. And then uzosala ikhala le ukuthi iphendebo ifana nangapha. Yeah. No, siyabonga kakhulu mfowethu, sibonga kakhulu nakona dokotela engathi ke nabantu bangeza bakwazi ukusizakala. Ubonga mina doctor pastor. Injalo ke mbukeli uzwileke la udokotela ukuthi uyayilapha isitshubho uyasilapha isifulani uyasilapha isilonda singapholi uyasilapha even isilonda sikashukela wena kwakho sukuma uze la kudokotela uManyelo the Lion of the North the Lion of Africa ukwazi ukuthi ke usizakala inombolo izona lezi ke ozibona ngabantu ukuthathe bese uyamthinta usizakala.